Sanibona bafethu. Ninjani niyaphila? Sithembe niyaphila. Mfowami Khwenzelo ngibingelelayo. Sibonga ama-new subscribers. Sibonga ama-new followers naku-TikTok. Ngiyabonga ngendlela enikhomenta ngayo, ngendlela enidiskhasa ngayo kuma-video engiwa-upload-a la. Ngiyabonga kakhulu guys. If you haven't subscribed, ngiyacela ukuthi usubscribe nawe. Support le channel ngokuthi ube subscribed. Ngiyabonga. Hhayi, ngimfishane kakhulu namhlanje. Ngifisa nje ukuthi sithi ukubheka kancane indaba ngalo mlungu lo okuthiwa Paul O'Sullivan. Niyambona yini lo mlungu izinto azenzayo bafethu? UPaul O'Sullivan lo engathi impela indaba yakhe kufuna ibhekwe ngenye indlela. Uke wenza izinto eziningi asolwa ngazo, amangalelwa ngazo, okukhulunywa ngazo lapha ku-ad hoc committee ePhalamende. Ziningi, ngashona ilanga ngizibala. Okunye nje ayakwenza ngesikhathi uNkabinde Chief of Staff lapha ehhovisi lika-Minister uMchunu uthe efakaza lapha kwi-ad hoc committee yasePhalamende wamsendela i-WhatsApp noma i-WhatsApp or i-message emthreatenisha. Usenze nje izinto ey'ningi uPaul O'Sullivan, kuningi okufuna azophendula ngako. Nangu manje uthi use-London, uhambile eSouth Africa. I-ad hoc committee yamfuna ukuthi azokhuluma naye. Uthi yena hhayi, uma ngabe nidinga mina ngifakaze phambi kwenu, ngcono ngifakaze ngikhona la ngikhona eLondon virtually. I-ad hoc committee ithi cha, angeke ize kuvume lokho, imfuna live phambi kwabo beyi-ad hoc committee ezofakaza. Uthi yena angeke kwenzeke lokho. Engikutholayo manje engathi uqhubeka uthi yena usemaholidini, uthatha amaholidi, kodwa ngizwe ngaphambilini engazuthi abethi ubalekile ngenxa yokuthi impilo yakhe isengozini khona abamsongelayo. So kuningi nje engikutholayo ngaye la. Singathini ngalo mlungu lo, ngale nto ayenzayo? Ngombono wakho uPaul O'Sullivan lo, le nto ayenzayo ibizwa ngani uma ubheka wena? Lokuthi abalekele i-ad hoc committee, angagcini ngokuyibalekela aphinde afune ukuyilawula i-ad hoc committee ukuthi isebenze kanjani ngaye. Kutheni ukuphawula kwakho? Ingabe uPaul O'Sullivan akakhombisi ngombono wakho ukuthi uzibona engaphezu kwe-South Africa, uzibona engaphezu komthetho wase-South Africa? Utheni umbono wakho? Ake sikhulume nje ngoPaul O'Sullivan. Kulokho okwaziyo nosukuzwile ngaye wena ungamchaza umthini? Mina okwamanje ngisenza i-research ngaye, ngisathola izinto ngaye. Mhlampe nawe kukhona okunye osukutholile ngaye ongafisa ukukushera nathi la. Ubani uPaul O'Sullivan lo? Yini aziwa ngayo? Yini lena engaka emenza azibone enamandla kangaka ngaphezu kwe-ad hoc committee, ezibona anamandla kangaka ngaphezu komthetho wase-South Africa? Ngoba phela uma sikhuluma ngokuthi unqaba ukuya ku-committee, ad hoc committee, kusho ukuthi yena uzibona ngaphezulu komthetho wase-South Africa. Mina ngendlela engimbuka ngayo, ake simchaze yini ongayisho ngoPaul O'Sullivan. Yilokho nje ngifisa sixoxe ngako namhlanje bafethu, akukho okuningi. Selokhu ngibuka nje lezi zinto since nje kwaphuma noma kwavela lama-allegations akhishwa ubaba uMkhwanazi ngokwenzeka emaphoyiseni naku-justice system nani nani, igama lakhe selokhu livela njalo kwabantu abafakazayo. So ngicabanga ukuthi ake sithi ukuyibhekisisa indaba yakho, ngifuna ukuzwa wena kodwa ukuthi uthini ngayo. Mina ngizoyenza ividiyo yami later sengithole konke ngayo. Ngiyabonga-ke bafethu. Mfowami Khonzalo, please share, subscribe and comment. Thank you so much.